but Khuzani sawubona. Thana mnumzane Khuzani sawubona. Mnumzane. Oh, cala ring. Yabona nje nyathi uma ngifika emcimbini ngifuna ukwenza show. Ukuthi uJumbo umeleze emveni. Ngoba nje uJumbo noma uthi ukhathele ubuya kuma emcimbini. Uma ungena phambi kwakho uzokuperformisa baba. Hello everyone, hooray sukulakho luhamba kahle. So today sizoyihlalela abantu nje sibukele i-interview yakhe ke uKhuzani ejokela nje eyihlekela eyichomela kubantu ukuthi usewumnumzane Mpungose akayeke manje ukubizwa ngegama abizwe ngoKhuzani ngoba yena usishadele. Khona oze wathi uKhuzani nje lokashada nje angathi uhappy kakhulu. Nami ngiyamfazela nje uhappy nje onamancoko. Sambini ke siyibukela ke yona ke interview nake sithi uyihlekela. Shona khona ngathi lesikhathi sakho. Uma uthi xa ufika la make sure ukuthi ushare usubscribe ukuze ungabe phela uzophuthela ama video afana nalawa shona khona ke. Sawubona. Thana mnumzane Khuzani sawubona. Mnumzane. Oh, cala ring. Mnumzane uKhuzani ngiyaxolisa baba, niyaphila? Siyaphila njani? Ngiyaphila, ngicela ukutshela abantu ukuthi sikuphi namhlanje kwenzakalani. Sila ku Mr Somatekisi Playhouse. La khona ezodlala khona ingoma sijabulisa abantu kumnandi ubonile kwenzakaleni mazikena. Abantu basithanda kakhulu. Mnumzane uKhuzani athina amazwi akho nje. Mnumzane Mpungose. Yebo baba. Mnumzane uPungose baba bengibuza ukuthi nje athina amazwi akho ngafisa ukwadlulisa kuBig Zulu ngalomcimbi omhle yanga. Ningamangali bafowethu. Ningamangali mangibeka isandla la. Nginyelile hayi ngoba ngikhombisa iring guys. Nginyelile. Pungase baphuma please clock it. Cela iclock phela sikanje clock it. Okay nginyelile. Amazwi okhilisa kuwa ngakuwe Mr. Okay, siyabonga kakhulu Mr. Somatekisi. The event was amazing. Abantu, they came in numbers to support this initiative. Umbonile amatekisi angena kanjani la? Hey, nambe ngibuza yazi amatekisi angazangena kanjani? Athi kumele simbuze yazi. Akuyeke akubona AI. Hayi, ngiyamsolo ngathi AI lo ya. Hayi AI, amatekisi angena kanjani? Amatekisi angena kanjani la? Hayi. Hayi AI. I think leyo kumele sibuze umnikazi. AI. Hayi mhlola le siyabonga kakhulu kodwa ke abantu isupport abayikhombisayo sila kwaZulu-Natal esazalwa khona abantu bakhombisa isupport kanje ekhaya usho ukuthi ezweni impela hayi siyacruisela nje. Hayi sengicela ukukudedela bandla sihleze sikuze ushaya ingoma zakho. Awungiphe kodwa Big Zulu oyithandayo. Big Zulu Noma yipi noma iverse noma yipi. Nqwaba. Yodwa nomzana Mpungose. Kodwa ngiyabona ngikonza kanjani? Awusebenzisi lesi akusilo umjuluko ne? Lesi ya. No snaring. Hayi sasha. Ushada abanye. Mana kule TV nje ikho into eniyiphathayo embambatha abanomzana. So kunikeza sesiyakhathi nayi yakho. Mina ngisayicela kodwa ingoma Big Zulu. Cha, uma ukhuluma ngoma Big Zulu angazi khona nje ngicula nje ayishaya nonkosazana. Le bayishaya ine isifenda noma yini. Yabo ziningi nje. Khona uma leningi leyishana lokuzana khona nale engengishaya naye. Noma sengifica zilingo zomhlaba. Yamtha. Sijayini voice back. Angithi ngishaya ingoma yakhe. Ngiyamthanda ubuntu wami. Khona futhi ngithanda kakhulu ke ekuyalbum yakhe le yakamuva. Engiyithanda le ngoma le ethi mthulisa ngakhala hey. Oh nawe umthulisa uze ungena iring. Uthe ucela ingoma. Ayindaba. Workers. Ube nombuzo la umnumzane ube nombuzo. Ube ngibuza ukuthi iphi ingoma yakhe ngiyithanda ngithi ayiziningi kakhulu. Kodwa la bona lethi mthulisa ngakhala. Ngoba ungowa. Ha! Ngiyathanda. Akashila ithi manje ugazi ithi le ngoma ethi akashilala yakashilala hayi gaza ithi yakashilala
Lalalithini. Yabona ngoba nje akashilala. Okay everyone, sivala la i-video namhlanje sibeka ngqi. Really hope you enjoy le video namhlanje. If you enjoyed, make sure to smash the like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and also share comment ukuthi engabe uyithandile yini le video, or comment anything nje ofisa ukuyikhomenta ngokhuzani. But anyways, ke mina I will see you in the next video. Bye.